Professor Emeritus President Hallelujah. It's not easy. So yes, there are attempts when discussion is not Similani ngihlonipha kakhulu umzawami Archbishop Mncube Archbishop emphakathi njengosihlalo wethu la iSoweto bese khaya eziwe national chairperson wethu uBishop emphakathi ngibingelele lonke ngabaholi bami isikhathi esingasekho ufuna ukuzama ukubamba sidlule kancane isikhathi esilamganje so ngifuna ukuzama ukuthi ngithi kahle ngibingelela nabo bonke abantu kodwa ngabe ngithi iphutha President Bishop Mbokazi nami ngibingelela namhlanje ngijwayele ukuhamba ngedwa ngoba lapha ekhaya la ngihlala khona ilasibonga yethu ayiphila ngayinampilo kodwa namhlanje unkosikazi wami unzisa ukuthi abantu babebingelela bathi hayi ngani so bazalwane itabani zobancane silalelane ngendlela yomoya ngoba ngizosheshisa kodwa ngisho le uNkulunkulu size ku revive awi revive into engazange sizovuselela awivuseleli into uma ngabe ayikazi so isihloko sami sincane nje sithi nje namhlanje ngicela lemvuselelo ibe personal nani impela nawe impela esikhathini esiningi sishumayeza abantu yebo kodwa masize emvuseleleni ngokungaba kuhle ukuthi umunye nomunye njengoba kanje sikhulunywa nomunye ibe khona into abayithathele ngoba bazalwane asikwazi ukuvuselela into ebekade ingekho elendlini khona abantu ebebenezela kodwa ngobude bendlela zonakala so likho ngomfundeli incwadi ngokuLuka chapter 5 verse 1 to 6 maningi amaverse ukuthi ngikhulume kancane Luke chapter 5 verse 1 to 6 Ifundeka kanjena ke bazalwane incwadi kaLuka isihloko sayo siqala kuverse 1 isihloko sakhona sithi ukubizwa kwabafundi verse 1 uthi kwathi uJesu engasolwandle egeza nabedwa isixuku samgunga ukuze sizwe izwi likaNkulunkulu wabona izikebhe ezimbili ngasolwandle abadobi babengekho kuzo behlanza amanethe wangena kwesinye sezikebhe okwakungesikaSimoni wamcela ukuba athi ukuxhela kancane emhlabathini uJesu wahlala phansi wasifundisa isixuku esikebheni eseqedile ukukhuluma wathi kuSimoni qhubekela ekuthuleni nehlise amanetha enu nibambe uSimoni waphendula wathi Nkosi sisebenze ubusuku bonke kodwa asibambanga lutho kepha njengoba usho ngizawehlisa amanetha sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu aze amanetha abo aqala
appointment kuyaba ama-appointment kaJesu. Isikhathi asivumi angeke ngisachaza ukuthi uLuka ubani. Kodwa ngizovele nje ngiye nje ngikhethe nje ufisherman oyi-1 uPeter. Lo mbhali umbize ngokuthi uSimon. uSimon Peter bokuyifisherman, a qualified fisherman and an experienced fisherman. Uma ukhuluma ngamanzi nenhlanzi beka-understanda kahle. Njengabanye bethu samukela inkolo sangena sagwala iy'phiwo zethu zasebenza, kodwa ngobude bendlela konakala. Ithi ngikwenteni kule chapter efundiwe ka-5 bakade bedoba akasho uLuka la, kodwa ngoba siqhathanisa neNorth John chapter 21 from verse 3 ngoba ufika kuseni uJesu, ngoba abantu abadobayo badobe ebusuku, ngoba emini akudobeki. Uma udobe emini isithunzi sakho sibalekisa isikhathi. So uPeter wahamba nabadobi ngesikhathi esi-right, nathi sishumayela ngesikhathi esi-right. Amabandla wakhayanga ngama-numbers. Uma sishumayela bashaya izandla, uma sihlabelele bayasinqoba, kodwa-ke zisalandwa yini inhlanzi. Ithi iBhayibheli uJesu lolu lwandle ababekulo ulwandle lwaseGenezaretha. Ulwandle lwaseGenezaretha libizwa futhi ukuthi ulwandle lwaseTiberiya. Alibonge Haleluya. Namu uJesu wameceleni. uJesu akwenzeki angaboni. Uma ushika uJesu uyabona. uJesu nithi iBhayibheli ekuseni wama ne-crowd eceleni kolwandle wafundisa. Lento agent kuwe, it's not agent to Jesus. Ngoba your timing akuyona i-timing kaJesu. uJesu uyewashda honorable professor uthi izinto azitele khula uzimukele segubhini, ngoba i-timing yakhe akuyona i-timing kaNkulunkulu. Waqhubeka uJesu wafundisa. Lento yokufunda ibalulekile. Abantu izinto bazibheka bayeka ukufunda. Abazalwane namhlanje ubaba uhlaphuphulelwa umntwana la ibandlela siyofunda amavesi sikhona siyesibukwana. No. uJesu yababona bayashiyashiyeka, but he continued wafundisa. Angikule ibathansinayo mayiseqeda ngale crowd nazi iy'kebhe zithu. Ama-fishermen awasekho ey'kebheni. Abanye bethu they have left their position. Ithi incwadi yomshumayeli uma umoya wombuso uvukele uJesu ngoba ubale angeke azitshelele, uyabona nje uyashika eventually uzokusindisa uzele lokho. Ithi iBhayibheli weza uJesu, makeza uJesu decided ukuthi kuya kwisikebhe sikaPeter. Wangena esikebheni sikaPeter. Peter awukuthi kusuka kuma kuyini bengizomthethisa yazi Jesu awazi ukuthi I'm frustrated. Sishikashikele ubusuku asibambana zitho. It is embarrassing for a fisherman to fish angabuyina lutho. Ithi iBhayibheli kwase kugezwa amanethe. Kodwa uJesu akuthi ufake isikebhe sisuke. Hayi Nkosi yami Jesu kanjani. Uma sokufikwa lapha still sure ubakhali uJesu overseer. Lithi iBhayibheli wafundisa. Hayibo
Jesu labantu badiniwe. Labantu balambile. Labantu basehlazweni. Wena usaka kufundiswa izwi. Ngoba izinto zethu sisazwini. Azikho yena kodwa sisazwini. Ndithi bebe lofundisa wazosele. Mayiseqedile umfundisi yakhe. Wathi ke lalelani ke. Asiyele ejuleni. Yithi amasifika lapha ejuleni. Khosana manene. uPeter nakuba waye experience ngoba ukufunda kuhle bakuyingozi mawungalalela umoya theology kodwa mawungalalela umoya khonza uthi lo ngoba ngoba kusho usangazathi ukhuluma amazwi mzawami ukhumbula amazwi uPeter ashiwo umama kaJesu uJesu hayi wathi uJesu mama ungena phe indabeni zami wahlehla umama kodwa wahlebelela hayi wathi la yini konke kusho noma yini ngoba What is in that impossible? Impossible. Peter, what about show? Sure. Little Bible. Must have been I don't. What was good the best in in time the truth? This position. What we just been about. Njoba siyabashwa ibe fangeni nje angenze kakhulu ngefoni sezohlala phansi kukhona umuntu ophatha iselfone majokofu abe nesizungu ngoba ifoni yakhe ayikhali akafonelwa uyithatha ifoni awunyaliza yazi icebo laba bamanithe ba-introduce lento ka-please call me. Na-spiritual kunjalo. Kukhona abahalela ubizwa. Yithi-ke, so yisendile please call. Kodwa lalela ukuthi Jesu uthini. Abomama bayathanda ithule lithi uzohlala enyaweni sika Jesu ngibe njengoMaria wayethandaza ikhona into engistrike kulela verse uMaria akasizwa ngokuhlala enyaweni kodwa lithi iBhayibheli walalela into esizayo yini sengiyayeka badonsa amanetha hayi awadonseka asevela banjibika ngoba sokunezi uPeter nalaba nabo badonsa nabo bamemeza laba bakwesinye isikebe uJesu bekana yana ozani izosiza lithi iBhayibheli bathatha izinkanzi zagcwala isikebe sikaPeter saze sacisha kumina zafakwa kwisikebe sesibili manje waye wena unomoya If somebody is struggling somewhere, uNkulunkulu ekunikeza igift uyanguyithoba ingayiphakamisanga uyomlekelela ngoba inhloso ukuthi sibandwe and your own soul is not sufficient ngoba lo osinikezayo usinikeza in abundance lento inothi nkulu kuba bincane ngala mazwi wathi uJobe bazamani kubiza ukuthi umuntu alale kuJesu angazi wafunda esikolweni angazi abangaphambi kwakho bathengu kodwa ngicela uku-invite namhlanje
ukuthi over and above your knowledge yezwini uye ngokukholwa ucela umoya ukulekelela uzokwazi ukuthi enguJehova bazalwane uJesu usibize uthi kubafundi ngilandeleni ngizonenza mina abakho baba hayi babedobela ukubulala inhlanzi kodwa shithi minister wozani ngilandeleni ngizonenza abantu but this time around